Manje ke sibheke eThekwini, angazi lapha bazalwane baseThekwini, ngithemba ukuthi ni ready lapho njengoba siza lapha eThekwini. Yabona nje eThekwini, Maritzburg, Stenga, Amanzi Mtoti, even Impangeni, Richards Bay, Mtubatuba, zonke lezi indawo, Umlazi, Mashu. This is the time bazalwane, this is the time. Besinabazalwane babe travel from Durban beza la eJoburg. Namhlanje we are gracing them. Siza khona straight. Maybe mfundisi vele singene kuyona straight. Singazilungiselela kanjani kulomkhuleko esiya kuwo eThekwini nge-28 June Mkhumbane Hall. Ama-details lokhu siwaveza nje bazalwane. This time around ivenue akusiyo ivenue ezangoma leya, ni ivenue kamasipala and ibhukhiwe ikhokheliwe. There's no way ukuthi ngashintsha. So ke samkhulu uNkulunkulu. Kundi singayipreparela kanjani? Ngiyakhumbula qala saba no 7 days. So manje siThekwini. Maybe mhlawumbe ngaba into efanayo singayilungiselela kanjani? Le yaseThekwini i-provocative kakhulu. Yeah. Ifuna sibe more deeper. Sure. Yeah. Firstly, bonge nama once again kuma intercessors bonke nomama khona omama bakade bengithumela ama message abadala. Hey madod. Yeah. Abadala ngizothi bawo gogo. Yes. Yeah. Kodwa bavele bayinikela. Ba over age yabo ngo 70 years. Awusibakhule kakhulu. 70-75. Basho ukuthi hayi mfana wami sinawe lapho kuma prayers. Sinani sifastile nathi. Cabanga ke mayenziwa abantu abadala. Yeah. Eish. Bayidedicatile be intercede nabo. Yabona ukuthi that's why noNkulunkulu honorishe kangaka. Yeah. Ngoba kuthandaza omncane, umdala njalo. So lena ijule kakhulu ke futhi inale background yokuthi ngisuka ngengaba captured laphana ku Marine Kingdom eThekwini. Njengoba kukhona kuma testimonies ukuthi ngaspenda u19 hours lapha phansi kwamanzi. So umdloti beach ukuphi? Sethekwini. So already iMarine Kingdom aware ukuthi kune prayer ezayo eza eThekwini. Yabo. So the whole kingdom of darkness iyanyakaza. Iyaplana izama ukuretaliate, izama ukuvimba. Yabo. So ubonile nama threats, ama messages yes ngobulong forwarded on. Yeah. Awangithusi. Yabo. Because I know ukuthi into yakwa spirit yakwa kingdom ba innocent bona, it's just that bona baya participate ku will ka Satan. Yabo. So their message is from underworld. But I'm not shaken because sure. Akusi intando yami, intando kaNkulunkulu. Angiyikhiphanga mina. uNkulunkulu wangikhipha wangilanda. So ngendlela ebaleke ngakhona le prayer seThekwini la eSouth Africa njengoba sibona kuno government. Government wase South Africa influenced from underworld. Yabo ku Marine Kingdom. Yeah. Ama orders bawathatha from underworld. Yabo. So mawusuzoza nento kaChrist uyabona ukuthi khona a spiritual kingdom, spiritual government, ne physical government lesibonayo. Yabo. So akusiyo into ekufanele siyithathe light, yabo. Yokuthi hayi it's just a prayer. Kunyakaza ngapha nangapha. Yeah. Yabo. So sizodinga u21 days of fasting and prayer. Preparing into SeThekwini. Prepare. Yeah, so it data back in 2006 I saw my own grave
under the sea lapho lwandle. Sure. Ngabona ithuna lami. So bekunokuyimangalela nami sometimes sothi ngihleli nabantu nje nabangani bami ngibajwayele sexoxela. Kodwa ngiyithole ngiba ku trends ngilibone le thuna leli. Linegama lami. Ngibona ngithi kuba netshe elibhala igama. Kubhalwe negama lami. Bese ngithola sengithi mina uyazi ngeke ngcwatshwe mina la emhlabeni. Thuna lami alikho ngapha emhlabeni. Ngizobuyela olwandle. Yeah. Ngizonyamalala. Ngeke ngisabuye mangingaya olwandle mase kufanele ngihamba ngeke ngcwatshwe emhlabeni. Hayi vele kuthule uyabona kube inkulumo strange nje yabo. Kodwa ngizwe ukuthi ngiyayimina lento ngoba ngiyayibona. Ngikhuluma ngento engiyibonayo. So bekunini ngalezo ikhathi 2006 yabo. Okay. Ngisindiswa nini mina 2007. Ngisindiswa ngo2007 into ka 2008 ingivezela ukuthi nginethuna. Kusho ukuthi mhlambe bese kuseduze ukuthi ngife. Ngazi. But into eyenza ukuthi si emphasize kakhulu indaba yokuya eThekwini ile ukuthi njengoba kwakunethuna lami lalikhona. Uyakhumbula ke la eSouth Africa njengoba ngithi mina iSouth African government influenced iUnderworld. Marine Kingdom. Kunama graves ama South Africans ke manje. Underworld. Leyo nto ya manifesta nini ngesikhathi seCovid 2020. Yakhumbula ku announce ukuthi kuna 1.5 million mathuna graves. Yeah. Kwaku day 104, day 104 we lockdown. Ku announce MEC waka health uDr Lobaba watshela South Africa ukuthi sekunama graves are prepared. Yeah, ngole job eGauteng. Are over 1.5 million. Yes. Yabo. So abese gujwe underworld. Yabo. So fanele kube ne physical manifestation yawo ku earth. Batshela ke iphathimandla zala ukuthi ke gubhani ngapha ngoba fanele bangcwatshwe ngapha kodwa spiritually sebegujelwa amathuna ngapha. Madoda. Yabo. So mina ngisizwe isalvation. Yabo. So kimi ifana ne mandate yokuthi ukuya kwethu eThekwini ukuyovalwa kwalamathuna. Yes. Yes. Abantu bakhishwe emathuneni. Alapha phansi kolwandle. Amanye amathuna they've buried i-potential yabantu. Yabona ukuthi kunama business since COVID khona ibusiness engasakwazi ukusukuma. Ish. Ingcwatshiwe lapha phansi kolwandle. Very true. Yabo. Very true. Omunye une degree uzuphethe 3 awukho umsebenzi. Ungcwatshwe ephila underworld. So it's a cry ke yokuthi masiye eThekwini uNkulunkulu unale tendency ngifuna ukuthi I'm not marketing myself. Yabo. Kodwa ngizama ukuthi sibe spiritual, sibe prophetic, sibheke prophetic season esikuyo. Yeah. Yabo ukuthi kwenzakalani. Yeah. uJesu mayiqeda kuvuka bekunabantu abama doubters. Yeah. oThomas. Bengakholwa ukuthi uvukile. Wathi appear wathi thindani la. Wababonisa amanxeba ezandleni. Yabo. To prove ukuthi yimi lo bekade bethelo. Yeah. Yabo. So into eyenziwa uNkulunkulu
generation to generation iBhayibheli lithi Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Yabo. So iSouth Africa ifana nokuthi ke umbuso wakhona ufana nowase Egypt.